Hayi ngane yami, okuhambe bo uyabona mina ngokusehlweni. Umkhonyana uzothini uhlezi la usuku lonke. Ayihamba ngani? Kahle kancane ma, nami ngisayihlalele la ekhaya naye uhleli kubo la hleli khona. Ngizombona mase ngimbona loyo. Ngane yami umkhonyana wakho khala ekhaya. Asikho isidingo sokuthi wena uzofika uzohlala la ekhaya. Uyabona ibhodo la ekhesheni wakho umkhonyana. Ngicela ugoduke uye ekhaya. Uthi kupheke bani ekhaya? Hayi hamba. Hayibo. Yabona ke nje ma, ungangi-advise ngayo yonke into. Ungalinge ungitshele ngokuthi indoda iphathwa kanjani. Wena wahlula ukuphatha ubani? Ngikhule mina ngingazi nje ukubone lo ngakhula. Angikukhumbuli wena unendoda. So awuzungitshela ngokuthi amadoda aphathwa kanjani. Hey, okuvale la wena. Okuvale la wena. Ubona ngoba uyishima sengathi ungazi ufungashelwanga. Uluhlaza hayi bafuzile anti bakho Satan.